ngiyajabula ukuthi ufike. Nginenkinga ye-aircon. Sengibasathe ngiyathinta and kuyashisa ayisebenzi. What's the problem? Ngena ngaphakathi. Singaqedi indaba emnyango. Oh. Angiyazi ukuthi kwenzakalani Yeah, that's easy. How? Unezandla eziwumagic. You're welcome. No, phela ungaqala uhambe. Oh, Sithi ukuxoxa nje nisazaneni kangcono. why? Ujahe usesocializer. Hawu, singazi ujahe kangaka. So isiphi izinto othanda ukuzenza? Relaxing. Yini othanda ukuyenza? I like reading books. Yeah. Mina ngithanda ukujima. Oh. Kade ngishaya i-tricep. Nokustretcha. Oh. Kade umuntu ejima. Nanokunye ukuthandayo? Sports. Sports. Mina ema-movie ngithanda maphi? Avatar, Spider-Man, X-Men. Ngiyathanda mina uTompo. Yabona nje uTompo wayehlakaniphile kakhulu. Wayesejim. I can say. I-Three Ninja Kid uyayazi? Action nje izinto zami lezo. I can tell by your age. I-age yani. No, those movies they make sense. I-age ayisho lutho. Yazi ukuthi mina ngiye ngize ngithi i-age ifana nje ne-barcode. Yabo into nje yokuthi mawufuna ukutracker leyo item uphanja lezo inamba but ayisho lutho leyo. Thina yazi nje basihlalele kanje umkhumbuzo uAdam noEva ensimini yase-Eden. Babehlala kanje benqatula ama-grapes ey'hlahleni bedla kumnandi. But Adam and Eva were the same age. U-Adam wadalwa kuqala then kwase kulandela u-Eva. Shuthi in this case mina ngithatha indawo ka-Adam empilweni yakho. Lalela wesikhe. Yazi ukuthi ngine show la. Alison Coast next week ngomhla 14 February. Okay. So bengicabanga mina ukuthi mhlambe before sizoqala i-relationship because nama ngeke ngikwazi ukuthandana nomuntu singahlekisananga kuqala. Study relationship like mom and dad or mom and son. So kuyiyona i-relationship le. So mina bengithi asiqale siyohlekisana la, yabo? Yabo sizobe kumnandi kanjani? Okay. So mawube ukuthi soba u2 siyakwazi ukuhleka la. Then sengiyazi ke mina ukuthi i-relationship of a lifetime sesingashada ngisho ukushada lapho. Yeah, I think khona inenkinga ngempela. Binenkinga. Okay. Laze ngozela wesiphi. Ngoba sizohlala la embhedeni yena sometimes umbhede kuya kube ngathi uwona ocampus. Hayi kanti hayi. Ngokukhombisable la. House pay. Asemele ngihamba. Uyabona nje umbhede la khona. Ngikwenze lutho. Kunomuntu senenkinga ekhona nje ngimathele. House pay. Ihleke kahle la.